Baby, uyakhumbula ukuthi uthola zonke imali wenza ikhanda? Ikhanda kabantu lolenza. Ikhanda lami ngiyolenza. Indawo ufuna ukubona amakhanda amabili. Naphela ngiyolenza ngoba seligugile. Manje ufuna ukwenza elinye. Na baby yeke leyo nto uconga imali wenza ikhanda ukhumbula yini ukuthi ngiyicelile? Yathi ngikhumbule. Khumbula. Ngiyakhumbula phela. Okay, letha. Ngisakhumbula ngiyakutshela ngisakhumbula. Naphela letha. Ngisakhumbula unekanjani ngisakhumbula. Angakhumbuli manje ngiyakutshela ngisakhumbula. And manje ngiyakhumbula uyangiqina ngembuzo ke manje utshethi ngile. Unekanjani? Ngibisile nje. Yebo phela ngiyakhumbula nje manje ngisakhumbula. Letha. Angaqeda ukukhumbula nje manje ngiyakhumbula uzokunikeza imali ekhaya. Ngiyakutshela ngiyakhumbula nje manje. Mase ngikhumbulile ngizokutshela mina sengikhumbulile bese nginikeza imali leyo efunayo. Letha phela ngoba uyakhumbula. Unekanjani ngisakhumbula. Ngisakhumbula ngithi mase ngiqedile ukukhumbula ngizokunikeza imali yokwenza ikhanda. Wena. Yangiphazamisa ngizosuka ngaqedike mina ukukhumbula kuze kuseke.